Ngiyababingelela abalaleli imini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Ihloko engizokhuluma ngaso sithi amandla esibusiso namandla esiqalekiso. Ngifunda kuGenesis 27 verse 8 kuya ku13. Ngalokho ndodana yami lalela izwi lami kulokhu engikuyala ngakho. Yana emhlambini ungithathele khona amazinyana amabili amahle ezimbuzi. Ngilungiselele uyihlo isilovela njengalokho akuthandayo. Wena usise kuyihlo aze adle akubusise engakafi. uJakobe wathi kuRebeka unina, umnewethu ngumuntu oyinundu, mina ngiluqwatha. Mhlawumbe ubaba uyongiphatha ngibe ngokhohlisayo emehlweni akhe. Ngizilethele isiqalekiso kungabi isibusiso. Unina wayesethi kuye, isiqalekiso sakho ndodana yami masibe phezu kwami, lalela izwi lami, uhambe ungithathela wena. Le ndaba engiyifundile indaba eyaziwayo esichazela ukuthi uJakobe wasithola kanjani isibusiso okwakumele sibe ngesomne wabo uEsawu. uJakobe akazange akhe isu lokuba aphuce umfowabo isibusiso, kodwa ngunina owakha amasu. Watshela indodana yakhe ukuthi ayilalele izwi lakhe njengonina. Kwathi uma ethi uJakobe uma kwenzeka ukuthi uyise ezwe ukuthi akasiye uEsawu uyomqalekisa, wathi unina leso siqalekisa ngeke simehlele, kodwa sokwehlela yena unina. Nempela ke uIsaka akezwanga ukuthi lo mntwana owabe embusisa kwabe ungesiye uEsawu, owabe eqonde ukumbusisa. Wambusisa uJakobe, wakhuluma amazwi amakhulu abe enothando lwesimangaliso lukababa ethanda indodana. Uthi uIsaka, sondeza kimi ngidle inyamazane indodana yami ukuba umphefumulo wami ubusise. Waseyisondeza kuye, wadla, wayisa kuyise iwayini, waphuza. Uyise uIsaka wayesethi kuye, ake usondele ungange ndodana yami. Wasondela uJakobe wamanga uyise uIsaka, wahogela iphunga lezingubo zakhe, wambusisa wathi, bheka iphunga lendodana yami linjengephunga lensimu ebusisiwe nguJehova. uNkulunkulu makakuphe amazolo ezulu namanoni omhlaba nenala yamabele newayini. Abantu abakhonze, izizwe zikukhothamele. Yiba inkosi yabafowenu, amadodana kanyoko akukhothamele. Makaqalekiswe uqalekisayo, abusiswe obusisayo. Lesi sibusiso wasinikwa nguyise uJakobe samehlela njengoba sinjalo. Wathi uyafika umnewabo nenyamazane wafica isibusiso singasekho. Wathi uyalwa ukuthi uyise naye ambusise, kodwa kwatholakala ukuthi zonke izibusiso sezithathwe nguJakobe. uIsaka wanika uJakobe isibusiso sokuthi angagcini ngokubusa emhlabeni. Lokho kwakushiwo nguyise kwaba njalo. Kwathi uma uJakobe ebalekela umfowabo uEsawu, uyise uIsaka wambiza wavalelisa kuye ngokumbusisa wathi, uNkulunkulu somandla akakubusise akuchumise, akwandise ube izizwe eziningi, akuphe isibusiso sika-Abrahamu, wena nenzalo yakho kanye nawe, udle ifa lezwe lokugogobala kwakho uNkulunkulu amnika lona u-Abrahamu. Lawo mazwi aba njalo, izizwe ezili12 zavela kubantwana bakaJakobe. uJakobe walishiya izwe lakuba ebaleka, kwathi esendleleni wakhathala walala. Esebuthongeni wafika kuye uNkulunkulu, wambusisa njengesicelo sikayise. Uthi-ke uNkulunkulu mayebusisa lo mntwana, nginguJehova uNkulunkulu ka-Abrahama uyihlo, noNkulunkulu kaIsaka. Lelizwe lele kulo ngizakulinika wena nenzalo yakho. Inzalo yakho yakuba ngangothuli lomhlabathi,
usabalale ngawe nangenzalo yakho iyabusiswa emndeni yonke yomhlaba. Lento yakhulunywa uNkulunkulu yaba njalo. Sonke uma sikhuluma ngenkolo sisuke sikhuluma ngenkolo eyafika kubantwana bakaJakobe, uNkulunkulu owagcina imbiza ngokuthi uIsraeli. Ayikho indawo eBhayibhelini ecacisa ngesibusiso edlula lena kaIsaka namadodana akhe amabili. Yini isibusiso? Isibusiso ngamazwi aphinyiswa ngumuntu komunye umuntu, emfisela kuba ehlelwe izinto ezinhle. Isikhathi esiningi naye lowo othola isibusiso kukhona okuhle noma okuncomekayo okwenzile kulowo ombusisayo. Kanti isiqalekiso ngamazwi aphinyiswa ngumuntu komunye umuntu, emfisela kuba ehlelwe izinto ezimbi. Isikhathi esiningi naye lowo othola isiqalekiso kukhona okubi okwenzile kulowo omqalekisayo. Ayikho into ebalekile nenamandla njengesibusiso sinikwa umzali wakho. Ngelinye ilanga umfana ozalwa umfowethu wabefuna umsebenzi owabe unesikhundla esiphezulu. Kwase kufika kithi uhlaleleni. Ithi-ke ingilosi, lo mntwana angeke awuthole lo msebenzi ngaphandle kokuthi athole isibusiso sikayise. Noma ngingaya kushembe ubaba ilanga ngimcelele lo msebenzi, kodwa asikho isiqiniseko uma ngingezi nesibusiso sikayise. Wabe sethuhlaleleni asibuze kuyise ukuthi uyafuna yini ukuthi lo mfana wakhe athole lo msebenzi. Uma efuna akasho izizathu ambusise. Nempela ngamthinta umnewethu ngamtshela lesaluleko engisinikwa ingilosi. Ngenhlanhla lo mfana wabe evele ligugu kuyise eziphethe kahle. Uyise washo konke okuhle akwaziyo ngomfana wakhe. Wachaza ukuthi ukuthola kwakhe isikhundla kwakuzomsiza kanjani yena. Wambusisa. Esekushilo lokho yabe isithi ingilosi, uma ngifika kubaba ilanga sengizofika nento ebambekayo, ngoba ngizofika nesibusiso sikayise walomfana. Nempela ingilosi yamcelela lo mfana isikhundla, wasithola. Ngaqala lapho-ke ukuba ngibe nokuqonda okujulile nokunzulu ngokubaluleka kwesibusiso. Lolu lwazi-ke sengilwedlulisa kuwe. Ngikhuluma ngamandla esibusiso. Ngolunye usuku ubaba ilanga uthi kumfundisi uJosiah Mthethwa, Josiah, awungibuzi ngani ukuthi umuntu ungena kanjani ezulwini? Umuntu ezulwini ungeniswa izibusiso. Izibusiso umuntu usithola kubantu. Uyaqhubeka ushembe uthi, ubavama ukubahlonipha abantu, uvame ukwenza izinto ezinhle kubantu. Ungakubukeli phansi ukubonga nokubusiswa ngumuntu. Lesi sibusiso sinikwa ngumuntu siyabhalwa ezulwini. Siliphuzo elibhekwayo ngosuku lwakho lokwahlulela. Kuyabhekwa ukuthi abantu babethokoza yini ngawe, nokuthi uma babethokoza babethokoziswa yini. Uma abantu bengathokozi ngawe, lokho kubangelwa yini? Uthi-ke ushembe, uma abantu bethi umubi, ubani okufanele ethi umuhle? Uma abantu bethi awulungile, ubani okufanele athi ulungile? Uma uzwa umuntu ethi akanendaba nomuntu, uboqonda ukuthi uhlangene nesiwula, uhlangene nesilima. Uthi-ke ushembe, noma umuntu emubi, engolahliwe, kodwa uma ethi inkosi kubusise, lokho ekusho ngobuhle obenzile kwamthokozisa. Ngaleso sibusiso wena uzongena ezulwini. Noma yena elahliwe uyophika esogweni ethi, wena awukwazi ukuza lapho ekhona. Wena wenqatshelwa izibusiso zakhe ukuba uye ekulahlweni. Ngikhuluma ngamandla esibusiso. Kuyimfundiso kaShembe ukuthi uma ukholiwe, umuntu enza into enhle kuwe, ungasho ukuthi ngiyabonga bese kuphela ngalokho. Kodwa uthi inkosi kubusise. Kukhona umehluko phakathi kokuthi ngiyabonga nokuthi inkosi kubusise. Uma uthi ngiyabonga usuke uthi ngiyabona ukuthi ungenzele into enhle, bese ke kuyaphela ngalokho.
Kodwa uma uthi inkosi kubusise usukuthi ngiyabona ukuthi ungenzele okuhle nawe uNkulunkulu akakwenzele okuhle. Lokhu ke ukukhuluma kwasezulwini abantu abaningi abangakwazi. Ngenkathi uthi kumuntu inkosi kubusise ingilosi yakhe iyaye ijabule. Ngenkathi ijabula ngokumnikeza kwakho isibusiso nawe bese ikunikeza isibusiso nawe uzithole usuwehlelwa izinto ezinhle kanti uthole isibusiso ngokubusisa umuntu. Wabe ngaqamba amanga uIsaka kuJakobe uma ethi bayobusiswa abakubusisayo. Njalo uma umuntu ethi inkosi kubusiso ubovuma uthi amen, okusho ukuthi akube njalo. Ngalokho uchaza ukuthi isibusiso ukunika sona asikwehlele njengesifiso sakhe. Isibusiso asigcini ukusebenzela ngoba usufile. Noma usaphila siyakusebenzela. Uma umuntu ethi uNkulunkulu akakukhulise achithe izitha zakho kuba njalo. Kuthi bekufanele wehlele ukufa bese isibusiso sigijima ngaphambili sivimba. Uma uthola isibusiso esithi ubusiswe kuganeni kwakho nenzalo yomzimba wakho ibusiswe kuba njalo. Ngikhuluma ngamandla nokubaleka kwesibusiso. Ngenkathi ngiqala ukusebenza ngaba ngumabhalane enkantolo ngaze ngaba imantshi. Ngendlela engangifundiswe ngayo ngesibusiso kwakuyaye ukuthi uma ngifika ehhovisi lami bese ngiyavala ngiyathandaza. Ngicele ukuthi noma imuphi umuntu ongena eoffice lami angaphumi enganginikanga isibusiso. Lokho kwakwenza ukuthi njalo uma nginomuntu ngisebenze ngokuzinikela. Ngingafuni ukuthi umuntu ongena eoffice aphume engenelisekanga. Noma ngibona abantu bemulayini enkantolo bonke abaqondene nami ngangibasebenza ngimane ngingayi elantshini. Ngesikhathi sengiphethe ngangiyaye ngibheke ukuthi bonke abantu baphathwa kahle. Lokhu sasekufundisiwe nguShembe owasitshela ukuthi umuntu ezulwini ungena ngezibusiso zabantu. Ngikhuluma ngamandla esibusiso. Ku-Exodus 20 uJehova wasilethela imithetho elishumi. Le mithetho ibekele ukuqondisa ubudlelwane obuhle phakathi kwethu noNkulunkulu na phakathi kwethu sodwa. Imithetho emine yokuqala iqondisa ubudlelwane phakathi kwethu noJehova. Uma ethi uNkulunkulu ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo, ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, nokuthi khumbula usuku lweSabatha olungcwelise. Lena imithetho eqondisa ubudlelwane phakathi kwethu noNkulunkulu ngqo. Kodwa imiyalo elandelayo eyisithupha iqondisa ubudlelwane phakathi kwethu sodwa. Kodwa esithi uma siyeka sijeziswe uNkulunkulu. Imithetho efana nokuthi ungabulali, ungaphingi, ungebi neminye iqondisa ubudlelwane phakathi kwethu. Uma uyeqa lemithetho uthola isiqalekiso. Esikhathini esiphambili kwakukhona umakoti owajoyina ibandla lamaNazaretha esuka kwamanye amabandla. Lapha ebandleni lamaNazaretha wahlupheka kakhulu kanti wabe etshelwe ukuthi kuleli bandla kuyaphela ukuhlupheka. Wagcina esebalisa ngalolu sizi lwakhe naku14 okumhlangano wamakhosikazi. Kwathi kade ekhuluma ngalolu sizi lwakhe ku14 ebusuku kwafika kuye uShembe ngesibonakaliso ubaba ilanga. Uthi ke uShembe, ngikuzwile ubalisa ngosizi lwakho. Ake ungathandazi endlini, kodwa uye phandle ufike uthandaze ngesikhathi esithile. Impendulo yosizi lwakho uNkulunkulu uzoyiveza. Nempela ke lo makoti wakwenza lokho. Kuthe thandaza ngosuku lwesithathu ecimezile, wabona kuvela isandla phambi kwakhe. Lesi sandla sikhangezile. Wabheka kodwa sanganyamalala lesandla. Wasukuma umakoti enovalo olukhulu wabaleka wazivalela endlini.
Wafika uShembe kuye okwesibili wathi, "Uboneni?" Wathi umakoti, "Ngibone isandla sikhangezile." Wathi uShembe, "Ngesikabani?" Wathi lo makoti, "Angisazi." Wabe sethi-ke uShembe, "Hamba futhi uyothandaza. Uma siqhamuka futhi lesandla ungabaleki, usibhekisise ukuthi ngesikabani." Wahamba futhi umakoti wayothandaza, savela isandla. Wathi uma esesibhekisisa wabona ukuthi isandla somfundisi webandla owabaleka kulo, kodwa lo mfundisi sewashona. Washaya uvalo umakoti, samshiya yedwa isazelo. Wafika uShembe kwesithathu wathi, "Usibonile isandla?" Wathi umakoti, "Yebo, ngisibonile ngesomfundisi wami." Uthi-ke uShembe, "Konke lokhu kuhlupheka kwakho kuvela kulesi sandla. Nemali yakho ithathwa yilesi sandla. Uyazi wena ukuthi wenzani kulo mfundisi." Lo makoti wabe eshiye intshontshe imali enkulu ebandleni. Wabe sezocasha kuleli bandla lamaNazaretha. Kanti isiqalekiso sokweba siphezu kwakhe. Ithi-ke ingilosi, uma weba into yomuntu, ibuyiselwa kuye isiphindwe kasikhombisa. Uyolokhu usebenza imali iphelele ezandleni, kanti unecala lokweba. Ungayithathi into ongesiyo eyakho ulikholwa. Ngisho emsebenzini ungebi. Ukweba kukulethela iziqalekiso. Ngaso sonke isikhathi uma uhlala nabantu ubahloniphe. Akekho umuntu ongalutho. Ngisho isilima esixaza amathe siyakubusisa ubusiseke, sikuqalekise uqalekiseke. Ungavami ukugcwanekela kubantu, noma uphuzile ungaphuzeli kubantu. Umphathe kahle umfelokazi nentandane nomuntu omdala, kakhulukazi osegugile, ngoba laba bantu uNkulunkulu uyashesha kubahlabekela. Uma ubaphatha kabi uNkulunkulu ukwehlisela isiqalekiso. Umhloniphe umgcotshwa kaNkulunkulu ngoba awazi ukuthi useduze kangakanani noNkulunkulu. Noma ngabe umgcotshwa akasiyo owebandla lakho, kodwa umhloniphe. Umuntu ongumgcotshwa uvama ukuhamba nengilosi. Uma umdelela ingilosi izokuhlasela, mhlawumbe ikubulale. Esikhathini esiphambili ngenkathi kusenodlame olukhulu kwezepolitiki la KwaZulu-Natal, omunye umgcotshwa wahlangana nentsha ihamba itoyiza emgwaqeni. Lentsha yabe isiyamphoqa ukuthi naye akayijoyine etoyize. Wenqaba umgcotshwa wathi akakwazi ukwenza into enjalo emdala kangaka. Omunye walaba bafana okwakubonakala ukuthi iningi labo lidle insango, wamthuka lo mgcotshwa wambiza ngesizemazema senhlamba. Lo mgcotshwa usekhona ungumfundisi ebandleni lamaNazaretha. Uthi-ke umfundisi, "Hawu mfana, uthuka mina ngomama ngingumgcotshwa kaNkulunkulu." Kwasho ukuthi lo mfana akanendaba. Waqhubeka ukuthuka umfundisi. Enye intsha yahleka kakhulu. Uthi-ke umfundisi, "Mina ngingumgcotshwa kaNkulunkulu. Angeke ngithukwe ingane iphile. Kusulukela manjena-ke mfana wami usufile. Ngeke uze uyosithela kulolu yakhalo uphila." Kwahlekwa kakhulu laba bafana bahleka. Kodwa bathi laba bantwana besahambe ibanga nje elingamamitha aya ku200 besuka kumfundisi. Kwaqhamuka imoto ngesikhulu isivinini. Behlukana phakathi. Lo mfana yena wavele waqonda kule moto. Imoto yamshaya kwasaphazeka ubuchopho. Inkosi Izibusiso lokho enikuzwile.